Ngani zakwethu sanibonani okankomgodola umfana udaba niyalwazi angizuni bambezela ngicela ulalele nje kancane ungiphe nje isikhathi esincane. Ubhuti lo ngenhla kwami uBhili ungowakambokazi. Uma nje ungwase Ward 15 angeke uhlala uBhili ungamazi. Uma ungwase Ngubevu angeke uhlala uBhili ungamazi. Uma ungwase Nqabeni angeke uhlala uBhili ungamazi. Uyabona uma ungwasehulwane angeke uhlale uBhili ungamazi. Uma ungwasothame angeke uhlale uBhili ungamazi. Okay, ila indaba. Namhlanje ngithe mangibuka ifoni yami ngathola nanga ubhuti omdala ubhalwe yileli iphepha ekuthiwa iBunda bese libhalwe izindaba zethu. Leli yaphepha lilawulwa iMgodoyi evikela amakhansela asemsinga ayenza ubugebengu ezokwazi ukubhalwa kahle on social media noma kunelungu eliphuma enkatheni eliye kwelinye iqembu bese libhalwa kabi. uBhila ngikhumbula ngelinye ilanga kuthiwa uyikhansela. uBhila ngikhumbula nangelilodwa ilanga kuthiwa usesikhundleni enkatheni. Mina ke ngenhlanhla bengifunde eMsingathophu lapha ya eMatomela eZombane. Uthisha omkhulu wami bekuungubane umbomvu. uBhili lokhu ngafika eMsingathophu uyinkatha yokuqina. Kodwa ngoba iqembu lenkatha alinalo iqiniso lifike libaxhafuza abantu njengeShepisi ebese liyabalahla. Ingakho namhlanje libhala uBhili kanje ngoba leli iphepha ekuthiwa iBunda liphethwe iMgodoyi evikela imeya namakhansela asemsinga nokuthi kugxibwe abantu nokuthi kwenziwe ngathi amakhansela ayasebenza. Umgwaqo eMsingathophu ubolile kodwa likaze leli iphepha labhala ngaleyo nto. Uthi uBhili wehlisa imali ngemlenze. Angazi ukuthi wayehlisa kuphi imali ngemlenze ngoba akakaze beyikhansela akaze belutho uBhili. Kodwa namhlanje ngoba seyojona umkhonto wesizwe usehlisa imali ngomlenze. Wayeyehlisa yiphi imali? Leli phepha eliphethwe yile Mgodoyi evikela amakhansela angasebenza asemsinga. Mphakathi wase Ward 15 ngicela ningitshele bangaka abantu base Ward 15 abasebenza kuloya masipala wasothukela. Ngitsheleni ama CV usafaka kangaki kuloya masipala ungaqashwa? Okay, kulungile. Into engizonitshela yona mphakathi wase Ward 15 eMsingathophu, it's about time ukuthi uthathe nanku umkhonto wesizwe. Sebenenza iphuphu kakhulu uhleli lapha eWard 15 awusebenzi usetshenziswa makuthiwa kuyovotwa emva kwalokho usuyekiwe. Awukho nomsebenzi utholayo lapha kwamasipala kugcwele izingane zazo lezi ikhulu ezisebenzisa leli iphepha ekuthiwa iBunda. Isikhathi manje sokuthi nishintshe leli iqembu kuthiwa kuphethe iindependent candidate lapha eWard 15. Anikwazi ukuvotela iindependent ngoba nisuke nivotela lo muntu nifana nabantu abasayina isheke benikeza umuntu. Ilokho engizonitshela khona abantu balapha eMsingathophu uWard 15 ukuthi njengamanje phumani kulo muntu oniphethe lapho nijoyina umkhonto wesizwe. Uma nje kini lutho ayikho indlu yomchaso. Umgwaqo eMsingathophu ubolile ziningi izinto ezingalungile eWard 15. Kodwa njalo ake niphumeni kuBhili ningasulokhu nikhonkothana noBhili. Nezwana yekani uBhili engene emkhontweni nabanye besondele bezongena emkhontweni. Ngoba nina nazi ukuthi ma umuntu ephuma eqenjini esiya kwelinye kufuneni imbulaleni kuBhili. Ngoba phela nina nazi ukuthi kufanele kuhlalwe kuleli iqembu lenu elibolile elingasebenzela abantu elazi ukuthi fanele beyifide bona njengoba leli iphepha ekuthiwa iBunda livikela amakhansela aganga emsinga. Nisuzoxhaphaza uBhili. uBhili uyisebenzele kakhulu inkatha kodwa ngoba esephuma manje sekufanele ukuthi nimkhulume kabi. Usebenza isikhathi eside nina busy khona ababhizi abadlayo abayizikhulu zenkatha lapha. Abaloku beyuza bakuchafuza njengeShepisi beqede bekulahle bebemyuza uBhili sonke lesikhathi mase phuma esemkhontweni sekukuphi. Msana ukuchaphaza abantu. Mphakathi wase Ward 15 votelani ushintsho ningavoteli umuntu. Njengoba navotela iindependent candidate lena ivotela kodwa kubukeke ngathi iseyinkatha leyo independent candidate.
hlukanani noBhili phansi. uBhili usesemkhontweni, is either uyathanda noma uthanda, akunamali akayehlisa ngemlenze. Into eyenzakalayo ukuthi bafuna nje ukuthi bemkhulume kabi. uBhili uclean kanalutho. Uma kuthiwa wehlisa imali ngomlenze, go to the nearest police station and open the case ebese yaboshwa uBhili. Ungabi wow too much. Asizwani namaphepha abolile. If you follow this page, Ibunda indaba zesizwe, go and unfollow this rubbish of the paper. Ileyo nto nje ngizontshela nomphakathi waseWard 15, bengingathanda ukwanda ngamaningi, kodwa nje bengizontshela ukuthi nangu uBhili ngimazi, ngifunde matomela mina eyinkatha yokuqina, bemyuza bemsebenzisa ngayo yonke indlela ongayicabanga, kodwa namhlanje akaseyilutho. Iphepha elivikela ukungcola kwasemsingo kwenzeka emsingo, leli Ibunda. Nonsense yephepha. Umphakathi waseWard 15 eMsinga Top, lapho konqabeni koholwane, lalelani nginitshele, ngithi kini phumani lapho nizongena la emkhontweni. Ngiyeza mina nezikipa kuzosetshenzwa, nizobona ukuthi ngeke nize niqasheke njengoba ningaqashwa ndawo. Ngithe ngitsheleni abantu abawu-15, sorry, abawu-5 baseWard 15 abasebenza kumasipala, nizobona ukuthi nenziwe iphukuphuku kangakanani. Ngiyema lapho ningaba kwethu udaba niyalwazi ukuthi liyanginyanyisa leli phepha elikhuluma ngoBhili kabi. uBhili eyisebenzele inkatha ngakho konke, kodwa ekugcineni bambonga ngeplate liqedela lapho man. Hey, asidlali la. Uma kuukuthi najwayela abanesabayo ukuthi bazokhuluma nani, fuck off ngempela ke manje. Isikhathi sokudlala sisekho. Msinga Top nonke, hambani uyovotela umkhonto wesizwe, nivotela ushintsho. Sebenenze ngathi nimkhovi yabo, nigcine lento yokuvotela umuntu ethi uyi-independent candidate. Ningaphinde niyenze leyo nto leyo. Nisuke ninikeza umuntu ukuthi akadla imali. Leyo nto enisuke niyenze. Ningavotela umuntu ngokumesaba, nivotela umuntu ngoba ezoza noshintsho. Ningavuma ukuvotela umuntu enizosaba ukukhuluma naye ngoba nimesaba. Njengamanje isikhathi soshintsho sokuthi nivotele umkhonto wesizwe. Hlukanani noBhili phansi webantu benkatha. uBhili usesemkhontweni, msana ugwajisa abantu mabe join umkhonto. uBhili akunamali ayehlisa ngomlenze. Ningazobheda la, hambe nisangana nishayisa amabonda ngoba nibona umasipala wasemsinga sizowuthatha.